So listen, it's 20 past 8, okay? And at 20 past 8, we've got a feature which is called Eza Setegwini, and it is proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. Every single Thursday, around this time, we basically speak to the number one citizen and find out exactly what kwenzakalani la kumkhandlo waseThekwini. Asikubingelele ehlelweni Mayor, good morning. Good morning, Njani. Siyaphila njani wena? Nasiphile nathi. Mayor, siyeza ukuthi khona indaba ezimnandi osiphathele zona ngendaba yamanzi. Umasipala umemezele ukuqeda kwenye ingxenye yepipe lamanzi eliku Southern Aqueduct. Mhlawumbe nje awusichazele ukuthi lokho kusho ukuthini kumphakathi wangakhona. Wena angibonge mfethu ukuthi siyaqhubeka nenhlelo zokulungisa ingqalazinda yethu kakhulukazi ephakela amanzi. Kunepipe elikhulu ethi Southern Aqueduct ilu-24 kilometers selilonke ingxenye ewu-4 kilometers esuka eShawcross iya eWestcliff. Isikulungeleke ukusebenza umphakathi waseChatsworth phakathi kweShawcross neWestcliff usiqala ukuthola amanzi. Kuzothi ke umphakathi waseChatsworth kuzokufika engxenyeni yomlazi and nabo isimo somfutho sothi xaxa kancane, kodwa sinethemba lokuthi uma uphelele umsebenzi ngoDisemba i-water supply kulama areas kuze koshaya efolweni izobe esilunge kakhulu. Lo msebenzi kusethe 1.2 billion rand njengeTheku. Siyabonga. Mayor, umasipala ke umatasa nokulungisa ipump lapha ku Mahatma Gandhi pump station odala ukuthi ke kube khona isimo sokugeleza nje kwamanzi angcolile emgwaqweni lapha eMargaret Mcadi Avenue. Mhlawumbe engabe umsebenzi wokulungisa uhamba kanjani? Well, angisho mfethu ukuthi siphoxeka kakhulu lapha edolobheni ukufeyila kwepump thutha ukuhamba kwendle lapha eThekwini kuMahatma Gandhi okwenza ukuthi asabalala amanzi angcolile, asabalala nomgwaqo. And asisho nje ukuthi le pump ihlolile kwenza umsebenzi wayo, kodwa sizamile ukuphuthuma sayilungisa onjiniyela bethu bayayisebenza lolu daba ukuze silungise. Kunomzamo ke indlela ephuthumayo esiyisebenzisayo yokunciphisa ke lo umthelela emphakathini konakalisa kwemvelo and kanye nolwandle. Sicela ukuthi sibambisane nje kuleyo ndawo ukuthi umsebenzi aqhubeka wona. Mayor, do you have any idea ukuthi mhlambe kuzoba into yanini kuzogcina kulunge nini? Bebengithembisa ukuthi izolo kuzobe sobonala umehluko. Ngicela ukuthola ukuthi uma bengakwazanga ukulungisa izolo singaphinda silungise banganikeza lokho ngaphinde ilunge nini futhi lenkinga esikhuluma kanje manje ngoba iyasidumaza sonke njengeTheku ukuthi kuvele nje enkabeni edolobha kusakazeka amanzi ngalayitha kusakazeke ngayo. On the line we've got Mayor yeTheku on a feature which is called eThekwini Matters, which is proudly brought to you by eThekwini Municipality la kuvuma 103 FM. It happens every single Thursday around 8:20. Mayor, ngicela ukubuyisela nje endaweni le yamanzi ne. Sizwile ukuthi kukhona nezinhlelo zokuthuthukisa ingqalasenzinza yamanzi endaweni ezifana naseShongweni Ngonyameni naseNzweli Ibomvu. Mhlambe ingabe yiziphi lezi zinhlelo? Yebo mfethu, ngisho nje ukuthi ikhona indawo yokushada kwamanzi kule ndawo yebalile nakwezinye nje indawo lapha edolobheni, kakhulu ezindaweni ezakhela amakhosi. Engakho ke sithatha isinqumo sokuthi sondele kulezi indawo lezo. Sesijuba amathimba ethu ukuthi abheke udaba lokufaka kwehlanza amanzi esingumahamba nendlwane endaweni yaseNgonyameni. Lo msebenzi ke sowenza ngokubambisana nomndeni water uthukela okuyibona abanegonyana lokuthi benze lo msebenzi. Ukhona nomsebenzi esiwenzayo ufaka amapayipi amakhulu amanzi endaweni yaseNzweli Ibomvu naseShongweni. Lokho kuzosiza kakhulu ekuthini uma sekunamanzi enele lezi ndawo sikwazi ukuphakelwa ngamanzi ngendlela engenamkhawulo. Siphethe walo lolu daba.
Mayor siyasibonga isikhathi sakho namhlanje. Sibonga kakhulu ngathi esibonga abalaleli beFuma FM. On the line we've got Mayor seThekwini uKhansela uCyril Xaba. It's 25 minutes after 8. Bongani